Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asiqhubeke nesibalo sethu. Khumbula ukuthi besinesibalo sethu somdwebo wokuqala wa S is equal to 16t squared. Khumbula lapho sizikhumbuze khona ukuthi uT umeleni uS umeleni, sizikhumbuze khona nangeendaba zovelocity. Khumbula futhi ukuthi saphinde isibalo sethu lesi esisidwebele kuqala lesi sashiya lapho sangenela kwesesibili isibalo sethu lesi sa V. uV wethu wa velocity. Lesi sibalo sethu besishiye kade sisidwebile nje okumbalwa. Sengisale sengisisekela nje kuze kucace ukuthi siqhubeka nasiphi isibalo. Isibalo sethu lesi somdwebo wethu wesibili. Uma ukuthi ke le ndawo le ephakathi la ivelocity yakhona ngithi velocity sithe yini? Ivelocity sithe ukushintsha kwesikhathi noma ukushintsha kwendawo ukuvuleka kwendawo noma ushintsho kohambo lwendawo noma ibanga ngokuhamba kwesikhathi. Ukuthi ukusho ivelocity ilethwa ukuthi isikhathi sesishintshile ibanga. Asithike siqhubekela siloke sicacise le ndawo lena noma lo mdwebo lo uthi ngenze nangalanga lombala. Le ndawo le noma lesithombe lesi noma le rectangle lesidwebe kuqala. Ukuzikhumbuza ukuthi yini ivelocity nanokuthi yini ebekade sibheka. Angithi sikhuluma ngendaba yomugqa wethu sifuna ukwazi ukuthi ukuvuleka kwawo kuthathe isikhathi esingakanani noma ukuhambe ngoba uyabona ukuthi ama rectangle ethu abezoqala emancane. Ukuhamba kwawo kwama rectangle ethu mhlawumbe size sifike kule esiyigcizelelayo kushintshe kangakanani noma isikhala lesi sishintshe kangakanani ngenxa yesikhathi imigqa yethu ihamba. Angithi sisukela saya la siloke sihamba isikhathi sinethemba siyashintsha phela isikhathi siyashintsha kanye nohambo lwethu nebanga leli mhlawumbe liyashintsha futhi kufanele ngabe kuyashintsha. Lokho sikubiza ngevelocity. Ibanga lishintshwe isikhathi ivelocity. Asibone ukuthi ke njengoba ke sesizamile ukugcizelela ukuthi mhlawumbe singathi nje uma ngibhalela lapha eceleni siyahlawumbisa nje sithi imizuzu u10 ethathe ukuthi kuze kufikele kulomdwebo lo osizama ukucacisa. Kodwa ke noma sizocela kuona kakhulu asithi ukubheka kancane naleminye imidwebo noma lamanye ama rectangle akhona phakathi endabeni le esisebenza ngayo. Asithi ngizobuyela la eceleni nje ngizoyizamela isikhala. Ngifuna ukuthi ngibhale ngifuna ukuthi singakhohlwa noma engifuna ukuthi sikucacise kakhulu uma sesifika kule ndaba zama velocity nesikhathi ukuze uma sesiqhubekela noma sesiqhubeka kulezi izibalo zethu sizikhumbuze ukuthi besikade sigcinephi. Uyabona lolu phawu lami lusuke licaciswa kakhulu yivelocity. Lolu phawu lami liqonda ukuthi sum isibalo. Lolu phawu olwesibalo njengokuthi ivelocity ke yona isebenza kakhulu ngokuthatha isibalo esizobe siphumile ekuhlanganiseni sisuka wena kwinombolo yethu yokuqala encane. Njengokuthi shuthi sisuka kwinombolo yethu wena u0 izothatha isum yaloka sithi mhlawumbe lapho kwama x zethu besigcina le ku10 izothatha lapho ke u0 iye ku10 ithathe nanokuthi ifunction ithi equal to bani. Lana ke sisebenza ngo equal to bani ngo equal to 32t singakhohlwa nje nengenjayelo yethu nje udt. Base siyakusekela lokho sifuna ukubona ukuthi uma sikuhlanganisa noma uma ukuthi sizosebenza ngako kuzosifikisa phi. Ngendlela sengihlobise ngayo kakhulu le rectangle yami angazi noma manje sekuzocaca noma kusavela kahle yini noma kusavela ngendlela yobunono. Phela kubalekile ukuthi sibe nendaba yobunono ngoba
sisebenza nangenamba nangemdwebo singaze sidideke, kodwa-ke singasanaki kakhulu lapho asibone lana ukuthi-ke u-32 T wethu lona basuthi singakhohlwa na u-DT lo wethu wa distance sizosebenzisa kanjani, into esiyisebenzisa kanjani. Asithi siyaqhubeka. Mm 32 T singakhohlwa ukuthi isami yethu ithi sisuka ku0 nangu T wa 0 enzansi wesikhathi besisuka ku0 nangu T wa 10 phezulu, okusho ukuthi mhlawumbe basihlambeza sihambe size sifike ku10 wesikhathi. Ane ukuthi futhi siyahlawumbisa kakhulu, anginawo uyawuthi u10 esubhale lapha siyitshele nje kona ukuthi hayi mhlawumbe imigqa ethi igcina la 10 seconds. U10 seconds ke u10 imizuzu eyishumi. Asibone ukuthi sihamba sifika phi. So thi uma sidlulela ngalapho awuthi ngithi ukususa la ukuze singaze nje sidlulele siye kwindawo entshe yokubhala sesishiya sonke lesibalo sethi sisidinga kakhulu. Ngiyathemba lo kade sikubhale lapho usuyakwazi vele ukuthi bengithe uV umeleni, uvelocity bengithe uT umeleni, bengithe uS umeleni. Nginethemba elikhulu ukuthi usakukhumbula lo. Kodwa phela akunankinga phela ivideo le ungayiphinda uyiqala phansi kuphinde kukuvezele lokho kade sesikubhalile. Asiqhubekele ngala isibalo sethu. Sifake lolu phawu lethu. Ungaphinde nje ukuthi uzame nani ukulibheka kwezinye indawo lolu phawu. Uyabona ukuthi nami ngiyazama nje ukuthi ngilidwebe ngendlela elilona ngempela, kodwa phela uma ukuthi ubona ngathi into ongazi uyibone mhlambe enokukudida uthi nje ukulibuza noma ubheke uphawu lasamuke lolu. Sibale nje okuncamashina lokho esinako la ngezansi okuzoshiya nani 16T squared sino 16 times 100 minus 0. 16 times 100 usipha ba 1600 kalula kanjalo. Singathi ke 1600 mhlawumbe feet. Okuzosipha bani uma sesifike la base sifuna indaba yokuchaza kabanzi ngemizuzu singasathembele ku feet kuphela noma kulomdubo wethu. Athi ngithi ukususa la ngoba bese kucwele kakhulu. Asithi ngizozama ukudweba. Naku ke sekufika indawo yomdwebo ungihlula kabe umdwebo. Bese sifika sesizama ukuthi sidwebe indawo entsha yokusebenza. Athi ngizama esibili nala ngidwebe bembili imdwebo yami. Hayi akusenani sizosebenza ngayo le mdwebo yami ngidwebile la, ngeke sisaloke siqama phansi sidliwa nayisikhathi ke futhi manje. Ethi ngizoqala la umuqami ngithi ushona le phezulu uqondele phezulu ngathi ngizobiza ngoba nje ngathi ngizobiza ngizosuka ku5 uhlambisa nje ngithi usuka ku5 ngithi uT ngapha ngithi u5 ngapha, kodwa ngathi ke ngithi uS ngapha ngathi sodliwa isikhathi nyana uS wa distance ngathi sodliwa isikhathi nyana. Lalela ungakhathazeki sizovene sisiqhubekele sibalo kwivideo elandelayo.